Ugcine ungadlalwanga umdlalo wamanqamu womqhudelwano osaziwayo iJamming to Soccer enkundleni yaseTsakane eMpumalanga yeGoli izolo. Lo mqhudelwano ubandakanya abaculi bomculo wakuleli okukhona kuwe hip hop, umaskandi, gqom negospel. Lo mqhudelwano uhehe izindimbane zabathandi bebhola nezibukele ingcwenga yebhola losaziwayo. Umdlalo wokuqala ubuphakathi kwabaculi be-hip hop nabakamaskandi, izingqwele zakhala ngaphansi ngo-2-0. Owesibili wabaphakathi kweGqom neGospel lapho izikatira zinqobe khona ngamagoli 2-0. Owesithathu uMaskandi wanqoba kuma-penalty ushaya iGospel. Umdlalo wokugcina ubuphakathi kwe-hip hop neGqom yashaywa ngo-1-0 iGqom. Le midlalo besekuzwana amandla nje emva kokuthi umdlalo obekuzoba khona phakathi i-final phakathi kweGqom ne-hip hop umisiwe emva kwezinxushunxushu phakathi kweGqom neGospel lapha izikadumi Mkokstad zikhale ngomdlalo ofakwe yiGqom. Lapha-ke kuze kwaphimiseka amazwana eziswana ephinyiswa umculi uSiyabonga Nene odume ngelikaBig Zulu ewabhekise kuDumi Mkokstad. Kepha-ke ngalamazwi uBig Zulu usehlele ngezansi waxolisa. Omunye wabaqeqeshi be-hip hop usibonakaliso Sibo F Sithole uyachaza ngokwenzekile. Igame thina esiyinqobile phakathi kwethu noMaskandi siyinqobe ngo-2-0 and then but manje kune list esihambise obekumele siyisubmit. Leyo list was submitted on Friday ebinawo bonke abadlali kanti mhlambe senze iphutha ngasesayidini lethu sabona ukuthi ngathi kunomdlali la osalile kuleya list leyana kanti very important ethimini. Ngo-Sunday ekuseni before nje iziqala igame, I think it was an hour, kwathiwa futhi asiphinde sisubmit-ke manje i-list ye-line-up-ke manje esezongena idlale noMaskandi. Kuleyo list leyo sasesimfaka-ke lo mfana lo akade sele igama lakhe uNdungu. Emva kwalokho-ke mase siwina, hayi mani sekuyavela-ke manje ukuthi hayi bo leli gama manje belingekho kuleya list enayihambisa Friday, but manje umthetho awucaci ukuthi uthini phakathi kwelist ehanjiswe on Friday nelist esuke sihanjiswa ekseni ngelanga legame. That's why-ke kuthiwe hhayi thina sizofinwa-ke but ngeke sidisqualifywe, so bese sazivela ukuthi still siyaqhubeka siya kuma-final, right? Case closed-ke le between i-hip hop noMaskandi. Igame ebephakathi kukaTira ebephakathi kweGqom neGospel, noma ngingenawo ama-facts kahle hle, kodwa engikwaziyo ukuthi kule list nabo abayisubmitha Friday oTira bekukhona igama lentombazane okuwomunye umthetho loyo othi i-team ne-team ayibe nawo i-player yomuntu wesifazane hlisi mhlampe abe yedwa, right? Mayesekhona kuphoqelekile ukuthi each and every game enizoyidlala loyo muntu wesifazane akawudlale at least u-10 minutes and more, akakwazi ukuthi nimfilde bese dlala anything less than 10 minutes. But still akugqami ukuthi make akangawudlala u-10 minutes what's the punishment, yabo? So-ke angathi-ke uTira kule ntombazane akade beyibhalile kwi-list ehambe Friday ayibangisaba khona, ayifikanga, and then basale sebefaka enye-ke intombazane. Kwase kuthi nayo leyo ntombazane leyo bayifaka sekusele 4 minutes ukuthi igame iphele. Yabona ukuthi already sebefake igama elisha okuyilento la evelile laphana phakathi kwethu noMaskandi, bafaka igama elisha but it's fine-ke mhlambe nabe bezofinwa. Enye into-ke manje ukuthi-ke abasayidlalisanga-ke manje u-10 minutes le ntombazane, yabona. That's just what I know.